Ukudayisa manje uthembele ebantwini ukuthi kumele bathenge. Okay, no ngiyayizwa Kwenzeka bengathenganga sewuzoxabana nomuntu ayibo leyo nto. Sinibingelele sinamukele ku Radio TV wami ngala Monelo ngihamba noSithe. Sinibingelele sinamukele kwi-channel yethu. Sibona insizwa la igqoka oplastiki ihlele emgaqweni. Sasa sino lensizwa le akasondele kuyona sizama ukuthi siyilekelele sibone singayilekelela kanjani. Njengamanje ke sizohamba sekulensizwa. Umagange kakhulu ufuna ukuza isitori sayo futhi ngifisa ukwazi ukuthi singayisiza ngani. Sicela abantu basasikabe babuke nje ividiyo izophela sibone ukuthi sizogcina sikwazile ukuyisiza lensizwa le. Like, subscribe, comment and share. Sure bafamba kanjani? Yebo. Uyaphila? Yebo. Bakubiza abayigama. Uthokoza. Uthokoza. Yebo. Isibongo. Wakanzimanga. Ngiyazibuza ke la ukuthi hawu uthokoza usengaze gqwa amaplastiki amangaka ngabe kwenzakalani ziphi impahla? Ubhuti wami uyephi ekhaya la ngokuzalwa wazalwa kephi? Ephulwa. Ebhulwe. Oh, not good kakhulu Yebo. Ufike nini la? Ayisekunesikhathi. Mhlawumbe 10 years, 20 years. Mhlambe 10. Usehlala eminyango for 10 years. 10 years ehlala eminyango. Njengamanje sifuna ukuhamba siye kothola indawo yokugeza, ukuze sami sokuthengela impahla zokugqoka. Ebese sibone ukuthi singakwenzelani engakwenza ukwazi ukuyiphilisa yabo. Ngoba ebesikhoma iqiniso ngeke sikwazi ukufika everyday la sikupha ukudla sikupha ini but nawe ugcina usuku kufanele ube usomabhizinisi ngendlela yakhe yabo. Yebo. Awuna nkinga ngoba usomabhizinisi. Usomabhizinisi kanjani? Mhlawumbe udayisa something yabo nje la umuntu lo odayisa petrol yakhe nawe ube netrol yakho odayisa ngayo. Hayi ayikho inkinga. Uyakuthanda lokho. Yebo. Kwakulula ukuthi siyenze isibonelo sebhizinisi ngoba eduze kwakhe uhlala kumuntu ohleze edayisa njalo. Sasinethemba ukuthi vele uzokuthakasela ukuthi naye adayisa. Ukuthi wakuthakasela ke vele. Ya manje ke ngicela ukuthi sisambe noma ungasukuma ngesambe. Siyakephi? Sizothola indawo ngala lamahotela lawa amancane. Ukwazi ukugeza ukuthi sesambe sokuthola ingubo zokugqoka ngoba angeke ukwazi ukugqoka ingubo ungagezile yabo. Bese samsogunda. Hayi ngelinye ilanga ungcono. Ngiyaconfuseka ngoba akanankinga ngabe samba usayaqala ubuza ukuthi siya kephi. Mase sisimphendule usethi yena ayi ngelinye ilanga. Awufuni ukwenza lokho? Hayi ngenqina manje indawo. Ngikhathele manje. Umuntu onjani ukuthi uyamsiza akutshela ukuthi uyanqena ukhathele. Uzomsiza kodwa uthi yena ukhathele. Ukhathele yini manje? Ngihambe kakhulu izolo. Futhi ima ngelanga ngesubpress sibuye phela la. Njoba siza wena namhlanje, sasa sisiza omunye. And angeke sibuye kuwena sazi ukuthi wanqaba sikusize ngonxa ukuthi ukhathele. Hayi ukuhamba enginqenayo njengamanje. Usho sibehlala imoto ayikho. Siyakephi? Bayside. Content ukuthi kuya kephi. Obviously bese umthatha isimo semahotela amancane akhokho 300 rand just ukuthi ageze ngoba lozo lakhe bezolala khona. Bokuthi nje ageze bese siyamthatha ke so mthengele ingubo abe right. Hayi kodwa kusiza ukugeza kuba nakusasa kuzongcola. Sengiya-understand-a ukuthi inkinga kahle ukugeza la. Into ayinqenayo megeza namhlanje uzophinda ageze futhi kusasa. Inkinga yakhe isho ukuthi akathanda ukugeza. Nayo into eyinkinga kakhulu. Sokuthatha namhlanje uhambe ogeza yabo. Sitholela ingubo bese sihambe sokuthengela izinto ozokwazi ukuyidayisa. Ebese siyahamba sokutholela indawo ozohlala kuyona. Sikhokhele for 2 weeks. Ebese ngithi uzobudayisa wena. Usumabhizinisi. Masudayisa ke uzobusukwazi ukuthi ukwazi ukuyirentela kuleyo ndawo leyo. Mina ngokwami iplan enhle kakhulu le. Hayi ngeke hayi. Abonje ukusizwa abantu manje ayisengakhathali. Kanjani? Hayi ukuthi abantu banobugebengu ukuthi yakusiza buyenza ubugebengu yabonje hayi. Oh, usho ukuthi wena awusithembi. Cha kodwa egcina usuku nami ngiyavumelana naye. Akuyena wonke umuntu ongamthemba empilweni. Kodwa kwesinye isikhathi kumele wenze ama calculations umbone umuntu ozokusiza ongeke aza benefit elutho ngokusiza wakhe. Ngoba if ungathanda sikusiza vele ngeke sikuphoqe for usizo. Ngeke sikusize inkani. Ya ungangisiza ukuthi njengamanje ngikhathele ukuhamba. Vele angidida kokugcina nci. Uzobona ukugeza nakusasa kudingeka ugeze nangale kokusasa. Kufana nokuthengela umuntu into ezinje emehlala emgaqweni ngithi manje sizongcola. Ngazi ubani wathi fanele ungagezi. Futhi ngiyafisa wazi yini yenze ukuthi engafuni kangaka ukugeza. Hayi ngisazoke ngiyicabange le ndaba. Cha yena usengayicabanga kodwa mina I'm convinced ukuthi angeke ngize ngibuye again.
angikwazi ngabuya again enqabile usizo kokuqala. So wena uthi u-right emgaqweni. Hayi kukona okungcono kunokusiza umuntu ngoba umuntu manje ubuyakhuluma kakhulu phakathi umashi vuka ufikelana ebusuku. UThokoza udidekile kulokho esikufisayo naye abona athi sifuna ukwenza. Thina sifuna imele kungabi nomuntu ozomlawula. Kepha yena ngiyabona usola ngathi sifuna ukuyohlala naye mhlawumbe simenze isigqila sethu kanti cha. Akuthi wena uzobudayisa ngokunestock wenza ibhizinisi. Uzokuthengana nestock ozokwenza ibhizinisi imali eserious. Bese wena wenza njani? Wenza imali ngalokho. Bese sikhokhela wena ngoba ngosuku u30 phana ukukhokha. Emini uyosebenza uyodayisa. Ntambama uyolala. Uyageza ugqongo zakho kahle udla kahle u-right. Ayikho into emnandi njengokuthi empilweni uzibheke. Benginethemba ukuthi uThokoza naye uzobona ufanele ayimele njengomuntu bese ngimcabanga nje segezile ombuke nawe segundile eshaya ikhathi sekuwumuntu nawe oseyiphilela impilo yakhe. Ukuqasha ngeke ukuqasha ngoba ungakhokhanga. Umuntu uzophinda athi aya ukhokhanga. Ayibole umuntu. So wena if ungenza imali ngekwazi ukukhokha. Nje ukudayisa mengingathengwanga. Uthi ngiyakwazi ukuthi aqashe ngoba ungakhokhanga. Kanjani ngoba phela uzokwenza imali modayisa? Ukudayisa manje uthembele ebantwini ukuthi kumele bathenge. Okay no ngiyayizwa kanami. Kwenzeka bengathenganga sewuzocabana nomuntu ayibole wonto. Angaze ngimbone umuntu onegative kanje. Wena nje obuhleli la ukuthi uma ucabanga ufuna ukusizwa kanjani? Amatoho. Yebo. Uzosuka la emgaqweni osebenza endaweni yomuntu. Phela menguthola. Manguthola. Angeke asuke umsebenzi engakawutholi. Kepha uzosuka esewutholile. UThokoza akafuni ukusuka la. Leseke ngiyakuthola umsebenzi ngoba security. Uzoze emsebenzini kanje. Iyangidida-ke leyo ukuthi akafuni ukushintsha indawo ayohlala endaweni e-right kodwa futhi uyakufuna ukusebenza. Usebenza kanjani ehlala lapha? Certificate anginaso. La? Anginaso certificate. Mina ngithi ngiyaqasha. Mina la engiconnected nawe engeke certificate. Security ngina certificate. Le ndaba ye-certificate nama-qualifications iyangidida. Like umuntu mekunikeza umsebenzi why fanele ukube ne-certificate ngoba uyakunikeza umsebenzi engasicelanga i-certificate. Phela mina ngazi ukuthi uyabona ukuze u-security kumele ube ne-certificate. No siyadinga i-certificate kodwa i-boss mesifuna mina ngisifunike mina. Yabona uThokoza usile. Ngiyaxolisa ukusho lokho. Uyazi ukuthi ngeke akwazi ukuthi ebe yi-security i-certificate angenaso. Kodwa bakhona abantu abazenza sebephakathi emsebenzini ngoba udinga umsebenzi. Kepha futhi useyavika nge-certificate. Yena ngisho angifuni ngisho lutho ngisho ubhingi ngisho isingi ngisho ba. Hawu. No my brother nje ku-clear akafuni ukusebenza akafuni lutho nje azolwenza yena ngoba uthi uyawufuna umsebenzi mase umnikeza umsebenzi usekhala nge-certificate. Kusho kahle kahle manje sekufanele uqale phansi uyomenzela i-certificate. Mase ne-certificate usengasebenza uyabona ukuthi kophela iminyaka engasizakalanga. Kodwa uyabona ukuthi ngikanzima ungagcina ungasathembi na ukuthi ungiqasha kanjani. Ngoba yabona nje kuba nezigaba u-A, u-B, u-C, u-D kanjalo. Ukwazi konke bafethu. Ngenawo ngisho u-E wazi kahle ukuthi ngeke ube security ungenalo E futhi uyazazi izigaba zama security. UThokoza akafuni ukuyosebenza. Uma security kuba kanjalo nje yabo mhlambe le inkampani ezincane ziqasha ukusebenza ngona security. Lezi ezinkulu A, u-B. Okay, asuyeke ngomsebenzi uthi kahle kahle sengihluleke kabili wena. Engikubonayo la ubhuti ingqondo yakhe ivulekile. Uyazi ukuthi inkampani ezincane, inkampani ezinkulu kuhamba kanjani. Okusho ukuthi umuntu lo kahle ophilayo lo. Because bese nginakho ukuthi cha mhlawumbe ngenzeka ukuthi ingqondo ithi kodwa ngiyabona ukuthi cha hayi yonke into ihamba kahle la. Ngifuna ngisize ngani manje? Usho ukuthi phela wangipha imali. Ufuna imali wena? Yebo. Ngaphandle kwemali ayikho efuna yenye. Phela mase unemali engithi uzozenzela izinto. Ngiyibonile le ukuthi kahle ubhuti ufuna imali nje. Mase nemali uzozenzela izinto. Yabona lento le kahle ama techniques lawo akafunde ukusebenza into efuna imali nje. Mase nemali uzozenzela izinto ilento ayifunayo. Ake sithembe ukuthi ngeninanga ngiyodlula la. Angeke ngize ngidlule sengasho nje angeke ngize ngidlule. But angithembi yabo ngoba ngiphoxekile kahle kahle njengamanje and nabantu bami bazophoxeka ukuthi hawu ngiyazama ukusiza wena nqaba usizo. Njengamanje ngizoyenza ngenze njani? Ngihambe ukuthenga into ozoyidla.
hayi ungangithengela. Hhayi-ke bengazi-ke le yokuthengelwa-ke hayi iyona kade ngiyilindele-ke nje. Sihambile-ke sawumthengela into azoyidla e-Pick n Pay workshop. Samthengela inyama, samthengela izinkwa, sathenga nje nama-orange nama-aphula ukuthi akwazi ukuthi abuyise amandla yabo. Ukuze ayicabange kahle le ndaba afuna ukuyicabanga le. Hey, kuyinkinga ukuthengela umuntu ukudla. Nami nje nginenkinga ukuthi ngiyithengele ukudla ngoba usuke ungenayo isiqiniseko sokuthi uthandani yini angayithandi. Futhi-ke kwakubalekile ukuthi sithenge izinto ezomenza ukuthi imakhele umzimba, amafruit kanye namanzi, singazi-ke noma uzowaphuzana. Sihlalele-ke nensizwa la uThokoza noma ngingajabulanga ngendlela eyenzeka ngakhona. Besicabanga ukuthi sizomsiza kodwa kuwe ngathi sikwenzile akukona ukumsiza lokho. Ukupha umuntu ukudla usuke ungamsiza. Kepha ukumupha ifoundation yokuthi yena ayitholele ukudla ngendlela yakhe ikhona ukusiza ade ngingamjabulela ukuthi ngimsize ngakho. Njengamanje ngidumele kodwa-ke kusemhlabeni mhlampe ngelinye ilanga somsiza ngendlela athi sifisa ngayo. Ingakho ngifuna abantu ku-comment section basitshele ukuthi kahle kahle ngampela kufanele nisibuyele kuyena after esesichithile isicelo sethu sokuthi simsize. Ukumtholela umsebenzi noma ukumqalela ibhizinisi elincane bekuyiyona ndlela ade ibalulekile ngokwethu. Kepha ngekwakhe bekufanele simnike imali nokudla. Uthini wena mbukeli lapha ekhaya? Sibonge nje kakhulu hlala ku-comment section siza ukuthi uvula kuthini. Asiphinde sihlala ngokuzayo sithemba ukuthi ngekuzayo sizokwazi ukusiza omunye umuntu ngendlela kuyona yona. Subscribe, ushare, ucomment. Till next time, stay blessed.